Baby. Baby. Yeah, baby. Listen. Ngicela singala sona sami kancane. Okay, endleleni ngiyazi. Nda. Ngicela ukuthi ube honest ne? How? Ne? Sekwenze njani baby? Uyangithanda? Yes. Kakhulu. Okay. Ngithandelani? Yilokho wathi ubuza? Mana. Mana. Uthi angibe honest ufuna ukubuza leyo nto. Uthi ngithandelani? Ngempela. Ngikuthanda yezwa mama. Lokho nje kumele ukwazi. Ungakuthanda ubuza ukuthi wayengithanda. Nami angazi ngikuthandelani. You understand? Kodwa ke ngikwazi ukuthi ngikuthandi. Awungithandi? Ngikuthandi. Kanjani manje? Ngiyakuthandela. Okay, ungithandelani? Ngicabanga ukuthi ufanele ukuyovusa ikhaya. Ngicabanga uzomthokozisa ubaba. Mina ngizomthokozisa ubaba ngawe. Njengoba nje ngelamisa uma ngawe. Ngicabanga ukuthi kufanele uba uma wami kwamanje. Njengoba sengimdala. Ngithi yazi ukuthi umama wayengimeme emuva. Wena ungimema kuphi ngithi yazi. So ngabe ungibuzi yazi. Kahle eqinisweni mama. Uma ngithi ngiyakuthanda akwenele. Understand? Angithanda ngazi ngithandelani. Kodwa okukhona ukuthi ngithandela ubaba. Understand? Ngijabulisa ubaba ngawe. So ngicabanga ukuthi ke onke amagama ongawacabanga engingawasha phelele lapho mama. Thank you. You understand? Konke engikwenzayo mina ngikwenzela ubaba. Ngifuna ukuvusa ikhaya likababa. You understand? Ikhaya lakithi lona ngifuna ukuvusa ngawe. So uma ngithi ngiyakuthanda nje sukilele lapho. Thank you. Are you satisfied? Siphuza amazwi. Zafana ayikho into yothanda. Into engikuthandela yona ukukwenza. Wekazi ukuthi uzojika manje. Cha. Wekazi ayizidlala. Lalela wo. Into engikuthandela ukukwenza. Hayi cha. Akukho okuhlanganisa umuntu wesilisa nowesimame ngikhohlisa. Mangithi ngithandela ubaba bakwenzani? Ukwenza. Yikho into engikuthandela ubaba. Ukwenza. Finish. Ngosuku ngibuza i-answer. You understand? Ngambuza amanyala mina suka. Umbuzo ngikuthandelani? Thandela ngephandle. Ngithandela ngephandle. Umbuzo ngithandela ebhandeni. Ngambuza inyongo mina imucus. Umfazi obuza imibuzo nje imibuzo edipha angizwani nomfazi ongizabalazisayo mina. Well done. Vele ngazi ukuthi lokho sekuqaleni. Lokho sekuqaleni vele nje. Ungabe uvama ukungibuza i-answer ngizwani nomuntu ozongibuza imucus. You understand? Yeah. Ngambuza imucus. Round of applause to that. Sit down, thank you. Wow. Imande manje I'm satisfied. Ngicela ukubuza ke mina umbuzo manje. Yazi. Right now uphendula mama. Ngicela ukubuza. Yini? Itissue. Manje wayimhlophe ngoba isula amasimba wayimhlophe la. Yabuza mama. Wayimhlophe. I-material yayo. Yabo i-answer lapho. Iyona leyo ongibuza yona ukuthi ngithandelani. Understand? I-material yakhona. I-material yakhona nawe ngithandela i-material yakho.
Thandaza mama. Thanda. Thank you. Banake kakhulu abantu, yes. Banake. Ngiyeza umuntu ethi ungabanaki abantu, kusho ukuthi unenkinga. Mina ngifuna ubanaka abantu. Uze kubona ngathi ngiyakuthanda. Kumele ubanaka abantu ubone ukuthi mina ngireacta kanjani phambi kwabantu. You understand? Uma ngihamba nawe so banake kakhulu abantu ukuzibona ngiyakuthanda. Uzile mama. Uthandweni. Thandana sonke. Mwafuyeka. Lento yakho lokumbuza imibuzo. Kantini inkinga yakho? Angizwani naleyo nto. Ngoke angisafuni. Ay. Yabafowethu. Webafowethu ngisacela ukunixoxela nansi indaba nayibuzayo. Akekho umuntu engimthanda njenganami. Understand? And ukuthi wena awunayo umuntu omthandayo. Akusho ukuthi mase kumele ungithuke lapha ama comments. Cha. Wangifaka enkingeni zakho. Inkinga zakho zohlezi kuye zakho zokushima. Angishimile mina ngaleyo ndlela. You understand? Yeah. Ngibuze futhi omunye umbuzo. Ngicela umbuzo amasimba sithanda. Bayathanda ukukhuluma amasimba laba bantu. Ngicela umbuzo amasimba phela. Angisafuni. Yeah, bafowethu siyanithanda kakhulu ne. Nibe right bafowethu siyanijabulisa nje. Abanye bayesaba phela mabebona ama video ami nawe. Yabo nje khona ivideo leka awawumbuza khona already what it. Are you ready to marry someone? Wawumbuza lamasimba lawo. Wawumbuzwa yini nto leyo? Wawumbuzwa yini nto? Lela ngoba ngikusaba ama video kuphela. Hayi ngilungile. Baby. Pass up.